sompaka kwasa ngimalele wena likwembethe mhlawumbe lingubani ngicabanga ukuthi okwesibili ebese sibuya sibheka lento yokuthi enye into khehla engibona ukuthi icrisis ilento yokuthi singawazi umlando wemindeni because uma sesazi ukuthi usibanibani ongembethe noma sengazi ukuthi usibanibani ongembethe ngicabanga ukuthi into esuka isilandela kusuke sekufanele kulandela ukuthi lo muntu wayengubani ke ngokuphila iziphi izinto azenzile iziphi izinto angazenzanga kulezo zinto ezenzekile nezingenzekanga ethongeni ebelimphethe ke okuyilona eligade kakhulu umndeni likuthathe kanjani lo ingabe leyo nto lijikile la yenza yaba icala ukuze uma lo muntu esondela phezulu kwami ngiyokwazi ukuthi ngibe nendlela yokuthi ngimhlambulule ukuze because into kakhulu leyo kehle ngicabanga ukuthi ukho konke kwelapha esikwenzayo ivela kancane kubantu abaningi ijwayele ukuvela ngokuthi abantu kuthiwa bahambe bayogezwa abantu abayogezwa but into esingayi-understand ukuthi ubani lo simgezayo noma yini lesigezayo noma abantu into abangayi-understand ukuthi yini kahle legezwayo. Khehla lami okokuqala nje uyabona mawusuthinta into okuthiwa umlando usuthinta ingqikithi yokwelashwa kwabantu noma usuthinta ingqikithi yokugula kwethu. Ngithe ngelinye ilanga ngithi ngikhuluma ngendaba yomlanjwana kwakhona izinkulumo ezingilandelayo zangilandela futhi kanzima indaba zokuthi welapha kanjani ulapha ngokuthi umlanjwana sibe sesimlanjwana sonke. Iyona ke inkinga yokugula kwabantu umlanjwana noma umlando. Mina ngikhuluma ngengane ezalelwe ekhaya ngikhuluma ngomlanjwana ngomlando walesi sidalwa ezizalwayo ekhaya sizalwa indoda eyodwa sikuvuka ikhehla la ekhaya umlando walo noma umlando wakho ngqo njengoba usukuzelwe kufanele ukuthi uphilele lo yamuntu okuzele noma okwembethe ngobudoda bakhe ngobuyena. Umlando kukhulunywa ngomlando uma kukhulunywa ngomlanjwana kudonswa ingqikithi yokugula kwethu bese siyabuya ke siza la ebantwini manje sebezelwe bazelwe beyimlanjwana abantu bazelwe beyimlanjwana bazele imilanjwana abantu. Yini na inkinga isilapha ekuthenini okhokho noma abantu abadala bona kwakungadingi nokuthi baze bahlanzele umoya wawuziphilela phezulu kwabo ngoba izinto ababezenza zaziqondile ekuthenini zilungise umsamo. Manje umoya ubuyifikela manje bengawuqondi umoya bawazi umoya abantu abadala bazidlozi nokulungiswa komsamo bazi umzimba nokulungiswa komzimba. Ingakho isikhathi esiningi ubabona abantu bakudala bekholelwa empandeni noma emthini. Yini na ingoba vele emadaleni noma endulo bekusebenza umzimba nempande bekusebenza umuthi okuyiwona obumuntu obulungisa impilo yomuntu ukuhlambulula impilo yomuntu uqondisa impilo yomuntu ngoba ngisho ukuhlanjwa komuntu ongena esikhathini bekuhlanjwa ngomhlonyana enzelwe umhlonyana umuntu uma engena esikhathini okusho ukuthi zonke lezi zinto ukuphila komoya phezulu kwabo bebekwetha ngempande bethi omavula kuvaliwe ngoba beyazi ukuthi bahlambulule izinto zavuleka beyivalekile bebe akusizo amagama empande lawo kodwa amagama ezimo zomoya phezulu kwabantu omavula kuvaliwe onhlanhla emhlophe ovungu lomoya amagama omoya phezulu kwezimpande amagama omoya phezulu kwabantu umoya ophile enyameni ngokwehluka kwawo ngoba ke bona bebengazi ukuthi leyo nto iwumoya ingakho bebeyibiza ngemithi beyibiza ngeimpande ngoba
bekubalekelela kakhulu ekulungiseni umsamo, ekulungiseni abantu ngokwendlela abazaleke ngayo, ngokwendlela abayiyo. So manje ukulanda umlando ukwenza uqonde wena ukuthi ungubani, uzalwe ubani, wembethwe isiphi isidalwa wena qobo. Manje abamanje bazokutshena ngeyithunywa, bakutshene ngamabhayi, bakutshene ngobungoma, bakutshene ngani bethu umoya lowo. Umoya kusiwo lowo. Umoya uwe qobo nokulandwa kwakho ukuthi ulandiswe wathiwane ngalesikhathi uzalwa, ngoba ukuzalwa kwakho ikona okusho ukuphila kwakho kwakusasa ukuthi wena uzophila kanjani. Obani-ke abakuzalayo abazali, akekho umzali ongayazi ingane yakho ukuthi igula iphethwe yini. Mina nginengane okuthiwa usivuno, ingane okuthiwa isivuno yami ngiyazi ekusukeni nokuhlala kwayo ukuthi izaleke kanjani, nasekuguleni kwayo uma ikhula ngiyazi iyophathwa yini uma ingalungiselwe. Kuyofanele ukuthi ngiyilungisele uma kungavumi ukuthi ngiyilungisele ngokomndeni noma ngokuzaleka kwayo, izalwa unina noyise. Kuyofanele ukuthi uma isigula sebebona ukuthi iyagula laba benqabayo ukuthi ilungiselwe, bese ilandiswa ngokweqiniso, ilandiswe ngokweqiniso ngokuzaleka kwayo ukuze izokwazi ukwelapheka. Awesimila hayi Khehla, ngicabanga ukuthi usuyibambe yonke le ndaba esilokhu sithi asibhunge lapho ukuthi kubalulekile ukwazi kahle. Ngicabanga ukuthi nje izinto esitholayo kulesi sifundo ukuthi kubalulekile ukwazi ukuthi wena ithonga eliphezulu kwakho noma umoya ophezulu kwakho noma umoya wena mhlawumbe uvusa bani kulowo mndeni noma uvusa ubani kubathu noma kumathonga asalala. Enye into yesibili nanokwazi, ngicabanga ukuthi ukwazi kakhulu imvelaphi noma umlando wokuzaleka kwethu into kakhulu esilekelela ukuze sazi ukuthi, because imfihlo yethu noma imfihlo yomuntu nomuntu noma ubumfihlakalo bomuntu nomuntu ukuzaleka kwakhe. So if sibambe lapha ekuthenini uma wena ngalesikhathi uzaleka, ngicabanga ukuthi enye into mhlawumbe nabazali noma nathi njengabazali mhlawumbe ebantwaneni bethu kuyofanele ukuthi singawushilo umlando ukuthi uma umntwana ezalwa, we understand, kube into esiyifundisayo kuyena noma esimenza ukuthi I understand ukuthi ekuzalekeni kwakhe uzaleke kanjani noma uthini umlando wokuzalwa kwakhe, because umlando wokuzalwa kwakhe uqukethe noma uphethe ingqikithi noma uphethe inqubekela phambili yalowo mntwana. Khehla lami, into eyenza futhi thina abantu selashwe noma selaphe abantu abangelapheki noma selashwe into ezingelapheki phezulu kwethu, sifuna ukulashwa lokho okuthandwa yithi. Okokuqala nje lokho sifuna ukwelashwa lokho okuthandwa yithi. Uma umuntu eza kuwe ekuzwe ukhuluma ngenzuzo, ekuzwe ukhuluma ngenono, ekuzwe ukhuluma ngendiki, ekuzwe ukhuluma, akafuni ukuthi uguliswa indiki, ufuna ukuthi uguliswa isimo sokuthi kunomuntu ekhaya omvalelayo noma kunomuntu ophethe umuntu omubi omvalelayo. Yini into eyenza lokho ukuthi thina abantu sesifuna ukwelashwa ngokuthola imali. Uma umuntu umelaphela ukuthi akwazi ukuvulekelwa inhlanhla, akwazi ukuthi aphile abe nemali eningi. Kanti lokho kukufa kuyikho nje kuphela, imali iwukufa kuyiyo. Yini edala ukuthi siyithole pho uma iwukufa? Mawusho njalo Mazibuko, ingoba siyithola nje ngoba abelumbi basithathile basibeka emalini, bathi zonke izinto zethu siyoyilungisa ngemali. Uma amathonga akithi efika kithi ethi
sicela ukuthi usenzele ukuthi ukhala ngokuthi imali awunayo ukuthi ubenzele. Mase bekunikileke leyo mali leyo awusenzi lokho abakufunayo wena, usuwenza okwakho ngoba ubufuna imali wena ubungayifunela ukuthi wenzele bona, kodwa ubuyifunela ukuthi ufeze izifuno zakho ngoba wena wazi ukuthi kunento ozalwe uyiyo noma ekungeyakho. Into ke ekhona khehla lami, njengoba sinekhehla sinesalukazi sinomntwana, sinekhehla sinesalukazi sinomuntwana, okusho ukuthi umuntu osakhula lowo umuntwana, umuntu osakhula osazokhula aqonde afunde afundiswe lowo muntu lowo. Sisho ukuthini masisho njalo? Sithi uma sithi ikhehla isalukazi nomntwana sisho ukuthi ubaba umama bese kuba yilo muntu oyisidoda okuzele. Manje thina sifuna ukuthi okungokwethu kanjani kukhona umuntu esimvusayo thina, ngoba manje abantu belashwa inzuza nje ezingelapheki, belashwa ingubo ezokuzalwa kwembethe ezingelapheki ngenxa ukuthi abaqonda ukuthi inono ilo muntu osengale kweliphakade owehle njengesidoda ezozala wena, owehle njengenkanyezi ukuzalwa komntwana ezoletha wena emhlabeni njengomzimba, kodwa ewumoya omdala okade waphila osubuya ngokubuya usuzophila ulungise ongakulungisanga. Manje thina uma sazi ukuthi kukhona okungokwethu ilapho esifike silahleke khona, ngoba sivusa abantu abake baphila kodwa sithi kukhona okungokwethu. Singobani thina uma singabona laba bantu ababuyayo bezophila impilo okwesibili? Hayi khehla uyezwakala khehla, and indlela oyibeka ngayo ngicabanga ukuthi ibeke kuyacaca. No, akunankinga Amanda, akunankinga akunankinga gogo, if ufisa kanjalo ingakhona indlela if ufisa kanjalo. No khehla lami ngiyabonga kakhulu khehla for information. Ngicabanga ukuthi iyona nto eyosiza noma eyoselapha ukuthi kwesinye isikhathi sithola thina sesigcile kakhulu ezintweni ezimayelana nathi, noma sesigcile kumina ukuthi thina sifisani, but singafuni injongo yokuthi mhlawumbe uba khona kwethu noma iyiphi indima thina okufanele ngabe siyayidlala. Ngoba ngicabanga ukuthi uku-understanda noma uqonda indima umuntu okufanele ayidlale noma uqonda ubuwena ukuthi wena iyiphi injongo oyilethele, noma because ifana lento noku-invitewa emcimbini. Ma u-invitewe emcimbini kuyahluka ukuthi ubizelweni. Omunye uyabizwa njengesihambeli, omunye uyabizwa njengesithameli, omunye uyabizwa mhlambe njengesikhulumi, omunye uyabizwa njengesisizi ukuthi kufanele azosiza. So ngiya understanda lento oyishoyo, and ngicabanga ukuthi nabantu abaningi izobasiza futhi izobalekelela ukuthi baqonde ukuthi umuntu uyini, because masikhuluma ngomuntu sikhuluma ngento ehamba indawo ende, futhi sikhuluma ngento ehamba indlela ende kakhulu ukuze mhlawumbe ifike izoba umuntu. Ngicabanga ukuthi enye into ebuye isidide ilento yokuthi kwesinye isikhathi sibuye sigcile kakhulu ezintweni ezimaterial, noma sigcile kakhulu ezintweni ukuthi sinani, hayi ukuthi kodwa senzani, because okubalekile izenzo zethu izona ezizosenza ukuthi kwesinye isikhathi sikwazi ukuthi sibonakale njengabantu, noma sikwazi ukuthi njengabantu siye phambili. Ngiyabonga kakhulu khehla lami. Khehla lami nokunye engifisa ukukudlulisa mina kubantu okuyikona ngithi yokulahleka nokuduka kwethu. Uyazi ukuthi uma sizobuya silandele isimo esithi kukhona umoya wenzuza, sithi kukhona umoya wethunywa, sithi kukhona umoya wedlozi, kukhona umoya wengubo okuzalwa wembethe, kukhona umoya womndawe.
kukhona umoya wendiki. Uyazi ukuthi ukuhlukanisa lemimoya ukwembathisa abantu inkinga engaphezulu kwamandla abo ngokuphila kwabo, ukwembathisa abantu inkinga engaphezulu kwamandla abo ngokuphila kwabo, ngoba ngizofike ngithi mina kukhona umoya wenzuza. Endulo umoya wenzuza wawubizwa kuthiwa wawungekho, kodwa beyikhona inzuzo ebiba khona yemindeni yabantu abaqondene yomuntu ngamunye yomphakathi wobukhosi ngamunye. Kodwa namhlanje uma kuzoqhamuka imimoya, mina ngibona ukuthi abantu baguliswa ile mimoya esi-introduceayo singosolwazi, si-introduce le mimoya siyithatha ebuthineni noma ekulaleleni abanye abantu ukuthi bathini ngokuhlukana kolimi. Akaze kube khona umoya okuthiwa inzuza kudala, kodwa inzuzo bezikhona ngoba bebeba khona abantu abazuza amasimo, abazuza indawo, abazuza umphakathi, abazuza ubukhosi, abazuza zonke lezi zinto lezi. Uma kungavalwa lento yokuthi abantu kuthiwe wena uzalo wembethu nenzuza, okuthiwe wena unomndawe unendiki noma uneyithunywa unedlozi, ingaphela lento yokulashwa abantu bengelapheki, ngoba abantu baguliswa ukuzaleka kwabo, abaguliswa inzuza. Akekho umuntu onenzuza, akekho umuntu ozalwe embethe, akekho umuntu onomndawe okwazi ukuba inhlanhla eminika konke, okwazi ukuthi kube amandla angaphezulu komunye. Ngoba inkinga yedlozi esithi likhulu, akwesikubuke sikubuyise emzimkhulu, lapho esithi kusemzimkhulu khona lapho kuqala khona isibongo. Emzimkhulu, umuzimkhulu unezindlu eziningi, umuzimkhulu unezindlu eziningi ezihluka ngeinkinga eziningi zazo lezo zindlu. Angithi uyayibona, if umuntu ethu nedlozi elikhulu akazi ukuthi wembethwe abantu abaningi abeza nezinkinga ezihlukahlukene, idlozi elikhulu lelo, ngoba lifaniswa nomuzi omkhulu asuka kuwo noma emndenini omkhulu azaleka kuwo. Uma kuthiwa umndeni mkhulu kusuke kukhulunywa ngesizalo sawo, ngembewu yawo, ungumsuswa endaweni ethile eqondene. Manje mawuthi unedlozi elikhulu ungacabanga ukuthi unedlozi elehlula abantu noma elehlula ukwelapheka, wena welapheki, kodwa unedlozi elikhulu ngoba uneyinkinga eziza ngokwehlukana ebantwini abaningi. Wembethwa abantu abaningi abakuzela neyinkinga ezehlukehlukene esingakwazi ukuyilapha thina singabalaphi bamanje, ngoba thina selapha umoya esifika nawo oyizizwe, noma umoya okungewona lona okufuze ngabe uyelashwa phezulu kwabantu. Ubathola abantu usephuma la engena la, aphume la engena la, ngoba ucinga lo moya wenzuza athe uNyamsoro unawo, athe uMazibuko unawo phezulu kwakhe. Ucinga lo moya wesembatho noma okwembathwa noma wengubo athe uMazibuko unawo noma umkhulu bani unawo, uhambe ecinga wona ongekho, ngoba ekugcineni akelapheki futhi awuveli nawo lo moya ukuthi ukhona kuye. Kodwa kulokhu kuvela inkinga, kuqhubeka inkinga, kuqhubeka kwelashwa engelapheki, akhipha imali engeke ikwazi ukumlekelela. Manje akwesehlukane nomoya wezizwe, ngoba lo moya, lemimoya esikhuluma ngayo iyimimoya yezizwe. Lemimoya esikhuluma ngayo iyimimoya yokufika, ifike nezinto zokufika, ingeyokufika lemimoya. Awukho umoya endulo okwakuthiwa inzuza. Asikho isangoma esasiyinenzuza kudala, alikho inyanga eyayinenzuza kudala, kodwa namhlanje sinezinyanga ezinenzuza. Namhlanje sinezinyanga ezizalwa zembethe, ngoba singachaza sijule lokhu kwembatha nokwembathwa, sichaze sijule sikulande njengoba kunjalo, ukuthi makusuke wembethwe noma usuke wembethe kusuke kuhlobo luni lomoya, sichaze sijule. Kodwa into engifuna ukuyinqanda, sengizophuma nje, into engifuna ukuyinqanda iyodwa ukuthi akwesiyekeni ukwelapha abantu izithunywa, sithi sibelapha izithunywa. Mina nginezithunywa, ngikwazi ukwelapha izithunywa kuphela. Isithunywa sisebenza ngamanzi kuphela, isithunywa asiwuthinta umuthi ziwasho. Asiyekeni ukwelapha abantu ngedlozi, ukuthi wena ngoba ubona kanjena unedlozi kufanele ukuthi uthwase. Akwesiphumeni kuleyo nto leyo, ngoba abantu bathwasile kodwa belaphekile. Abantu balungiselwe izithunywa kodwa zelaphekile.
abantu balungiselwe ingubo kodwa abaphumeleli akukho okusukayo kubo okukugula kodwa kuyengezeka ngalowo mzuzu ukugula abantu bazembulile izingubo kodwa akukho okufikayo kubo yini ingafika emqondweni waba abantu ukuthi kukhona inkinga ngale mimoya esilokhu sithi sinayo esilokhu sithi khona esilokhu sithi yaphila yini ingafika emqondweni wabo ukuthi kukhona inkinga ngale mimoya esithi sinayo namhlanje esithi siyayelapha esithi iyaphila kithi bafowethu akwengiyibambe la hayi ngiyakuzwa cash no ezithosela bakhela ngiyakuzwa khehla lami ngiyakuzwa kakhulu ngiyakuzwa ngicabanga ukuthi ziningi izinto mhlawumbe nangokuqonda ukuqonda kwethu kubuye kungafani kwezinye izinto ukuqonda kwethu kubuye mhlawumbe ake ngisho nje into eyona kakhulu izinto ngake ngayiphuza lento ngelilanga ngathi mhlawumbe iphutha esilenzayo njengabalaphi elokufuna ukwehlukanisa imimoya yabona nje mina engathwasa kudala ngangazi ukuthi umuntu uba nemimoya mayengenwe yidlozi kuthiwa kufanele ukuthi athwase kule nguni kunendawe elingena kuyena ebese kuba nomoya othunyiwe othunywe izipho but ngicabanga ukuthi iyona moya kakhulu leyo eyayigxilile noma okuyiyona moya eyayelashwa kumuntu onengulo yedlozi ebese ngicabanga ukuthi nanokuqonda ukuthi uma kuthiwa umuntu unesambulo makuthiwa umuntu mhlawumbe for an example unenzuzo unenzunza ake ngisho njalo ngicabanga ukuthi ilahleke ekuthenini singaqondi ukuthi yini le mimoya kahle kahle sikhuluma ngani masikhuluma ngalezi zinto uyazi ukuthi ke Khehlani uma sikhuluma ngokuthi kunemimoya efana nale uyazi ke Khehlani imimoya okay isebenza noma imimoya iveza ngokwemisebenzi yayo ebese umoya mawusuvelile ngokusebenza kwawo ebese thina sithatha umsebenzi senzo sawo umoya ebese sisiqamba ngawe igama ngicabanga ukuthi into kakhulu eyenzeke kakhulu ukuthi uma sibuka nje mhlawumbe makuthiwa sikhuluma ngawo amanguni ukuthi umuntu makuthuna umnguni unani umuntu onomnguni uphethe amakhehlo kuyiwona aphethe umlando womndeni ufuna lokho siqonde uma sikhuluma ngakho ukuthi sikhuluma ngani uyabo Khehlani uyazi ukuthi lento ukubuya ukuthi ihlangane ngendlela efanele uyazi ukuthi ngiyaphinda Khehlani njengoba uchaza nje ukuthi uma sizoqala sehlukanisa imimoya phezikomuntu ilapha azoba nenkinga yokwelapheka khona umuntu ngoba inguni uma kukhulunywa ngenguni kukhulunywa ngekhanda emzimbeni womuntu uma kukhulunywa ngenguni kukhulunywa ngekhanda ubani umuntu ongenalo ikhanda akekho umuntu ongenalo ikhanda uma kukhulunywa ngeyithunywa emzimbeni womuntu kukhulunywa ngokhalo ubani umuntu ongenalo ukhalo kowesilisa nowesifazana akekho uma kukhulunywa ngedlozi kukhulunywa ngezandla nezinyawo ubani umuntu ongenazi izandla nezinyawo
Yeah. Akekho. Uma ke sizothi thina kunomuntu owelashwa amanguni ngoba iphethwe amanguni, okusho ukuthi lowo muntu uphethwe likhanda kuphela, lokho esikubalayo akanakho. Uzohamba ngekhanda kuphela, zonke izinto azozenza uzozenza ngekhanda kuphela. Uma sithi kunomuntu ophethwe zithunywa, umuntu ophethwe lukhalo lowo, ongenalo ikhanda, ongenazi izandla. Umuntu ophethwe lidlozi, onezandla neinyawo kuphela, ongenalo ikhanda futhi ongenalo ukhalo. Sizoyibhida lento, sizoyimosha lento ngoba loba bantu akekho umuntu ongenalo inguni. Akekho umuntu ongenalo indawe okulukhalo. Akekho umuntu ongenalo indiki okuyizandla neinyawo. Manje uma sizofuna thina ukwehlukanisa lezi zinto phezikomuntu kodwa zibe yiphila kuye, ilapho esilahleka khona ke thina. Ngoba ngisho nje ngithi mina umuntu udinga ukwazi ukuzaleka kwakhe ngoba uzalwe nazo zonke lezi zinto eziyimimoya phezukwakhe. Ngoba indawe uqobo lwalo umama amzala omzalayo, indiki uqobo lwalo ubaba omzalayo, idlozi ubaba omzalayo okulindiki, isithunywa umama omzalayo okulindawe. Ubani obengenayo ubaba nomama kudala? Akekho bengenayo ubaba nomama. Ubani ongenawo amandiki ke namhlanje noma indiki? Akekho umuntu ongenalo indiki. Ubani ongenalo indawo nezithunywa ezithunywayo kuye? Akekho ongenako. Kodwa manje thina siguliswa ukwazi ukwehlukanisa lemimoya phezulu kwemizimba yethu ibe iphila kuwo umzimba. Athi umuntu mina nginenzuza mina. Kodwa wonke umuntu uyazuza. Kuyikuthi sizuza ngeindlela ezehlukene. Kusho ukuthi wena unenzuza mina nginayo. Unomnguni wena mina nginawo umnguni. Anginawo umoya wekhanda, anginalo ikhanda uqobo lwalo. Lapho kuzophila khona amakhosi noma amanguni. Ngoba amakhosi aphila ngobuchopho lobu. Ngoba ukubona bumhlophe kuthiwa kufuneka ukuthi bube nechashaza. Amanguni lawo. Ngoba bunemithambo ebomvu ehamba igazi, ingakho ubona amanguni eno red and white. Ngoba ubuchopho obuhamba ngegazi elihamba emithanjeni. Ngoba ubuchopho uyabona buhambe ngemithambo yegazi, izimpande uqobo lwazo phezulu komzimba womuntu. Manje asehlukaneni ukwehlukanisa imimoya phezulu kwabantu ezosenza ukuthi sehluleke ukubelapha. Ngoba uma siyehlukanisa lemimoya phezulu kwabantu, ngizogcina ngithi mina umuntu ethunywe kimi ebone mina ngimthumele kuNyamsoro ngoba ngithi mina ikhanda ngilelaphi. Senza ukwelapha kwasentshonalanga ngoba ukwelapha kwasentshonalanga kunodokotela abaningi, ikhona okusitshela ukuthi akekho umuntu okwazi ukwelapha umuntu amqede. Mana ke wekhehle, ngifuna ukufaka lo mbuzo. Akwenzeki yini khehla lami ukuthi mhlawumbe njengoba sikubeka ngalendlela okubeka ngayo ukuthi umuntu uthola ukuthi inkinga isengunini ayikho ezithunyweni, isendikini ayikho mhlawumbe ezithunyweni nasengunini, ngoba ngicabanga ukuthi uma sithi umuntu ulashwa indiki nendawe, usuke umuntu elashwa inkinga noma inkinga eziza namathonga asekhaya kubo, amathonga amembethe asekhaya koma wakhe, nethonga eliwuye njengesithunywa, kusuke kulashwa lezo zinto zizonke. So into engifuna ukuyibuza khehla ukuthi kuyenzeka yini ukuthi umuntu agule ngancane? Ngiphinde ngibuye khehla lami. Akakwazi umuntu ugula ngancane ezalwa yindiki nendawo. Yeah. Akakwazi umuntu ugula ngancane ezalwa yindiki nendawo. Okusho ukuthi uma kuhlangene indiki nendawo ikona okuyikhozi yokugula komuntu. Okukutshena ngokusobala ukuthi asiyekeni thina ukwehlukanisa ngoba nansi inkinga yethu ukuthi sehlukanisa laba abazali abazala lezi ingane. Namhlanje kunabazali abakhulisa ingane ngabodwana namhlanje. Abakhulisa ingane ngabodwana bese bethi
angeke uzukwazi ukuya kini abakini abakwenzelanga lutho kodwa lo muntu uzalwa imbewu yakuloya muzi uyabona masizoba nenkinga yokwehlukanisa abazali bezala umntwana yilapho esohlukanisa imimoya kuzoqhamuka nanoma yimiphi imimoya ifika isitshena ukuthi wena ugula uphethwe ukuthi ube wazi wena ukuthi abazali bakho abaganene abazali bakho baxabana usesiswini wena abazali bakho bahlukanile ukuzalwa kwakho angithi uyabona so manje thina sifuna ukuhlukanisa lento yokuthi kukhona ophethwe umndawe okusho ukuthi uphethwe izidalwa zasekhakonini engezasemanzini engezesibeletho ekuzalekeni kwakhe ngoba yena uhlala emanzini uhlala endaweni uqobo lwalo eliphethe amandiki ngokwemfihlo ngoba kunamakhehla asekhakonina aphethe unina futhi asekela yena lo mntwana kodwa manje thina sifuna ukumehlukanisa sithi umama wakhe akanawo amakhehla ezozala yena nje ingane ayisekelwa ngamakhehla sifuna ukuthi uguliswa yindiki okuyimimoya yasekhaya kubaba ngoba kwababa banje babethakatha benza ukuthi kodwa abantu mabethathana basuke benesigulu esifanayo uma kuyikuthi kwababa kwakuthakathwa nakwamama kwakuthakathwa kuyikuthi wena awembuleleki ngokwakamama ngoba uzinde khona usekelwe khona ugogodle khona angithi uyayibona manje thina sifuna ukwehlukanisa ubaba nomama phezukwengane kodwa bamzale bebabili indoda yazala isperm sahlala umama wasikhusela lesperm wasikhulisa saze sasidala sazalwa uyabona lawo abantu banamagalela amabi alinganayo phezukwalengane uma benamagalela alinganayo phezukwalengane kodwa thina sifuna ukuyelapha imimoya yakwamama sithi hayi akaguli ngakwababa kodwa laba bantu bahlangana bemenza bahlukana mase kumele bamkhulise mase kumele aphile ngaphansi kwesandla sabo bahlukana laba bantu thina kodwa sifuna ukuyehlukanisa lemoyo ukuthi hayi khona abaqhamuka kamama banamandla amaningi abakwazi ukukuvezela inhlanhla abakwazi ukukunika ini akwazi ukunika ini angeke ibe njalo lento lo muntu uzolashwa azalashwa ayofika kwababa bengamenzelanga lutho ngoba unensila yesende lika baba wakhe lo muntu angeke aze angelapheki ngokwemimoya kababa wakhe ngoba uzalwa ubaba lo muntu emlethe kumama uyabona nje ithunywa umama uyabona namhlanje ngoba ubona amadoda nabantu besifazane belwa kangaka balwiswa ukuthi kungene imimoya phakathi kwabo kwangena imimoya yepolitiki imoya yezikole imoya yamasonto nazo zonke lezi zinto lezi iyona eyehlukanisa iyona lenethwaselwa namhlanje iyona lena siyilungisa njengeyithunywa namhlanje iyona lena siphila ngayo namhlanje imimoya yedivision imimoya yesehlukaniso thina siphila ngemimoya yesehlukaniso thina kodwa sifuna ukuthi siphila ngomoya wakamama amathunga kamama iwona ngiqonge kakhulu ayikho into enjalo ayikho into enjalo ngoba isende likayihlo ilona khiye ewangena embotsheni yomnyango kwavuleka ukuzalwa kwakho kwangena isikhiye esiliyisende likayihlo sangena embotsheni yomnyango savula konke okungaphakathi kwavulwa ubaba okwakungaphakathi kwesibeletho sikama wakho kwavulwa uyihlo kodwa namhlanje wena uzositshela ukuthi wena uphethwe lithonga la kamama abakababa bakwenzelanga lutho uguliswa ileyo nto ukuthi kungani ubaba engakwenzelanga lutho wena ekuzalweni kwakho kodwa bekuzale bebabili iyona into egulisa kumele sikwelaphe yona hayi inzuza hayi umndawe hayi indiki kodwa selaphe lo moya ongene phakathi kwabazali bakho bahlukana wazalwa wena usukhuliswa umzalo yedwa iwona umoya okufanele ukuthi siwelaphe kodwa masowehlukanisa sithi kunenguni kunendawe kunendiki kunoyithunywa kunabalozi kunanani ilapho ke sizolapha into engelapheki ngoba lezo zipho zizipho zomoya zonke zizipho zomoya ayizemimoya zizipho zomoya ngokwehlukana kwazo uma sesilungise inkinga yokuzaleka kwakho sekuyovela ukuthi unesiphi esinjalo manje uma ukuthi wena uzohlushwa ukuthi sithi ena hayi abakwababa bakwembethe kakhulu abeza nezikhwama abeza nenzuza abakwamama benzini uzofuna ukuyolapha abakwamama mangifika mina ngithi hey inkingi ikubaba njalo inkingi ikumama umama wazalela ubaba wakhe emganile wamzalela ingane ongesiyo
usuyaqala manje usuthi hayi akusiko lokho kushiwo Mazibuko angihambe ngiye kuNyamsoro yena uzokwazi ukungitshena lokho engiguliswa yikho ngoba usuyazi ukuthi uguliswa yini wena kodwa uyofuna usizo uma wazi ukuthi uguliswa yini lungisa khona lokho okugulisayo ukuze ungeke uhambe ungena bekukhohlisa bekutshena into ongeyiyo ilapho nje khehla lami hayi siyabonga Mazibuko khehla lami siyabonga khehla ngicabanga ukuthi hayi kuzwakele lo myalezo obuqondene naye hayi ufikile endlebeni zakhe Okay khehla lami okay hayi akunankinga kwesiphume sibaleke nathi kwesithi igulukudu all right khehla amen